Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi-ke umuntu la ekhona khona siyambingelela osukwini lanamhlanje. Uyabingelela-ke namhlanje uDr Spikili uyishingishane zomoya ingqungqule eshaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda abathi uhamba bangamthanda abezizwe umavula kuvaliwe. Sanibonani-ke bafowethu nodadewethu. Sinibingelela futhi-ke sikhona la kaMhlaba Uyalingana, sikhona la kwaMhlaba Uyalingana lapho uDr Spikili azalwa khona, nalapho futhi uDr Spikili asebenzela khona. Ngiyanibingelela nonke, usemgwaqeni, usekhaya, kuphi nakuphi nje la ukhona, ama-subscribers kaDr Spikili ale channel, abantu abazi uDr Spikili, abantu futhi abangamazi uDr Spikili, ngisho nabaqala ukumbona imbala, siyanibingelela nonke. Cha-ke akuningi kakhulu-ke namhlanje sikhona la nje kule video kaMhlaba Uyalingana la esikhona. Njengoba abantu bazi-ke ukuthi la kule channel asikhulumi nje izinto ey'thandwa yithina, futhi asikhulumi ngezinto esuke zizinganekwane. Sikhuluma ngezinto esuke okungathi noma umuntu efika la kaDr Spikili afike afice lezo zinto zikhona, athole lezo zinto futhi senza zona la ekhaya. Namuhla-ke iy'ndaba ey'nkulu kakhulu abantu abathe angikhulume ngazo. Hhayi, abantu balokhu bakhala njalo, bakhala ngendaba zenhlanhla ey'valekile, ngendaba zey'nhlanhla zabo ey'valekile, kuvaleke iy'mali, kwavaleka yonke into. Bakhala ngokuthi nje izinto zabo abantu zivalekile. Namuhla-ke sizokhuluma ngokuvulwa kwenhlanhla. Indaba yokuvulwa kwenhlanhla-ke, ukuvaleka kwenhlanhla kwehlukene. Kukhona ukuvaleka kwenhlanhla ngenxa yokuthi kunesitha esuke sime endleleni yakho, maqede sivala inhlanhla yakho. Kukhona ukuvaleka kwenhlanhla ngenxa yokuthi kunesidalwa esithile noma ngenxa yamacala athile esuke ekhona okungamacala asemsamo. Zimbili lezi zinto, inhlanhla iyavalwa umuntu osuke yisitha sakho osuke ekuthakatha, khona ukuthi ekuvale. Okungenzeka mhlawumbe uvaleke ngale ndlela yokuthi nivalwe nonke ekhaya okanye akuvale wena nje owedwa personal. Bese kuba khona-ke le ndaba yomsamu-ke yokuthi kukhona inkinga esuke ikhona lapho emsamu. Lezi zinto-ke lezi ziyehlukana-ke lezi zinto lezi. Isizathu-ke sokuthi baningi abantu abakhala ngokuthi kudala behamba kodwa uma bethi balungisa izinto zabo azilungi. Lapho-ke isuke kushoda ekuthenini uma kuphambene kulo muntu wena osuke uya kuyena, afike laphana lo muntu afike yena ekulungisele iy'ndaba zomsamu kanti wena uvalwe yini? Uvalwe yisitha. Kanti kukhona into wena osuke uvalwe ngayo uma ngabe yena ezokwenzela into yomsamu, kuyaphambana lapho ungalungi. Okanye mhlawumbe akulungisele into yesitha akuvule ngale ndlela yamakhambi, kanti wena kunenkinga ekhona emsamu noma kukhona isikhalazo esithile, okanye lesikhalazo asikho kuwe mhlawumbe sikubazali bakho, bese-ke izinto zibonakala zingalungi. Kuwumsebenzi-ke khona lo osuke udinga ukuthi umuntu ayimisele kakhulu ngoba kuyadinga ukuthi ubekezelele lokho ngoba into yokuqala ehamba phambili kufanele ufike uhlolwe kubonakale ukuthi wena kahle kahle le nhlanhla yakho ivaleke kuphi lapho evaleka khona, ivalwa yini le nhlanhla yakho, ukuze uzokwazi ukuthi izinto zakho zikhona ukuqaqeka bese ziyavuleka. Kubaluleke kakhulu-ke le ndaba yokuhlola nje, ngikhuthaza abantu ukuthi ukuhlola iyona nto ewukhiye kakhulukazi uma kukhona izinto esuke ziphambene noma kukhona izinto ey'valekile, ngoba kubalulekile ukuthi wazi ukuthi le nto lena iqhamuka ngayiphi indlela kumuntu. Ufana noma umuntu egula nje, uma ezovele efike nje umuntu enyangeni noma kudokotela wesintu noma esangomeni noma kumthandazo, kufike kuthiwa nje nangu umuntu uyagula akalashwe, kungazange kwaze kwahlolwa. Lokho kuye kwenzeka ukuthi uthole ukuthi lokho kugula kuthatha isikhathi ukuthi kwelapheke ngenxa yokuthi akusange kubhekakala ukuthi inkinga ikuphi lapho ekhona khona.
Inhlanhla-ke uma seyivuliwe-ke inhlanhla esivulekile bese kuba khona-ke izinto ezinye-ke ezingamakhambi zenhlanhla esiye zisetshenziswe lapho. Inhlanhla-ke bese yenziwa kanjani? Emva kwalokho bese iyaphakanyiswa. Inhlanhla-ke bese iyaphakanyiswa-ke lapho-ke iyaphakanyiswa ngendlela yokuthi umuntu athabathe lokhu okuthiwa isiphakamiso, hhayi ukuthwala. Angikho-ke kulezi zokuthwala kodwa la engikhona khona nangila esiphakamisweni ngoba iyona nto le ngiyibona mihla namalanga engikholelwa kuyo ukuthi iyona nto eqondile leyo engenayo imigomo, engenayo imibandela ukuthi wena uma ngabe usuphakamisela inhlanhla yakho sekumele uhlezi ungagundi ekhanda, uhlezi ugqoke impahla eyodwa, uhlezi uhlaba inkomo unyaka nonyaka noma uya-6 months. Zinjalo phela izinto ezokuthwala lezo ezinjalo ezinemigomo. Kodwa la ekuphakamiseni kwenhlanhla ayikho imigomo obekelwa yona, uphila impilo le eqondile ngoba vele wena usuke ulungise nje izinto zakho bese ziyakhona ukuthi-ke zivuleke ziqonde. Ikanjena-ke le nto ngoba abantu abaningi bakhala ngokuthi hhayi mina mhlampe sekuphele isikhathi esingaka njani, ngidonsa nzima. Kuya ngani-ke? Kuya ngale nto esuke wena wavalwa ngayo ukuthi le nto osuke wavalwa ngayo kuyinto elikhulu kangakanani, ijule kangakanani. Zinjalo nje iy'ndaba zenhlanhla. Bakhona-ke abantu-ke abangakaze basebenzise ngisho umuthi lo wona wodwa uthole ukuthi kodwa nje hhayi izinto zakhe nje zinhle, ziyacwebezela kuhamba kahle. Kodwa-ke bese kuba khona laba othola ukuthi impela nje kudonseka kanzima. Imbangela-ke yokuthi kubonakale bakhona abangakaze bawusebenzise ngisho umuthi, bangakaze belashwe kodwa kubonakale inhlanhla yabo isesimeni esikahle. Isuke lowo muntu leyo kungekho ukungcola okukhona emsamo wakhe lowo muntu loyo. Ilokho nje, njengoba nibona abantu bengafani nje, omunye nje akakaze asebenzise lutho kodwa nje ume kahle empilweni. Isuke vele kungekho ukungcola okube khona. Okanye abanye isuke balungiselwe izinto zabo zemsamo, kepha balungiselwa abazali babo. Uma bezalwa bona bazalwa endaweni vele e-clean engenakho ukungcola. Vele kade ukungcola kwashanelwa, mhlampe kwashanelwa omkhulu bakhe lowo muntu bese ey'bona ephila kahle. Ihamba lapho nje le nto, kodwa-ke wena uma ngabe kungukuthi kukhona izinto esuke ziyizimpica abadala la ekhaya kini noma empilweni yakho noma ey'ntweni zakho vele uqala ube ngathi uyazabalaza kuze kudinga ukuthi uze uzibonane nathi mande-ke izinto zakho zikhona ukuthi bese ziyaqaqeka. Umuthi-ke uyasebenza umuthi kakhulu, hhayi kancane. And umuthi ukhona, abantu banganididi ethi umuntu hhayi into yokuthiwa umuthi into engekho, umuthi ukhona. Kuphela kuya ngokuthi lo muthi usetshenziswe ngayiphi indlela, usetshenziswe ngesikhathi esifanele yini ukuthi usetshenziswe ngaso. Okungenzeka uma ufika kumuntu owudokotela wesintu udinga ukuthi kuqala kulungisele enye into angakafiki emthini. Uzobona ngathi wena hhayi mina izinto azingisebenzeli. Uxakeke kusho kodwa abanye bekutshela abanye ukuthi nami ngiphile la, nami ngisinde khona la, ngiyasizakala la. Zinjalo nje iy'ndaba ziningi kakhulu-ke iy'ndaba bafowethu nodadewethu namhlanje ifushane nje ividiyo. Bekuyilokho ukuthi angikhumbuze abantu ngendaba zenhlanhla noma ngendaba zokuvaleka kwenhlanhla ukuthi abantu bangadideki. Umuthi ukhona futhi umuthi uyasebenza kakhulu. Njengoba nibona nje izwe njengoba lingaka umhlaba ungaka nje, wonke umuntu nje uphila ngawo umuthi. Bambalwa-ke labo othola ukuthi abanye bathatha iy'nyoka, bathatha ini, bathatha iy'thwalo, bathatha umuzi umuntu ethi hhayi mina sengiyakholwa ngisebenzise lutho kanti ikhona into yemfihlo yakhe anayo umuntu angakutsheli yona. Kodwa nje kubalulekile ukuthi umuntu nomuntu uma ngabe ephila nje akumele kuze kuphele unyaka wonke nje angazange aze ayithole mhlawumbe umuthi noma oyisihlazi noma oyini nje wokushanela alungise iy'nto zakhe. Yilokho akuningi kakhulu-ke. Abantu-ke abafisa ukubonana no-Dr. Sibhikili, nazi iy'namba zami engitholakala kuzona, 071 106 9603, 071 106 9603. Iy'namba zika-Dr. Sibhikili lezi atholakala kuzo. Uma ugibela iy'moto ngabe usukaphi la usuka khona noma amatekisi noma yini uthi uya KwaMhlaba uyalingana, kodwa-ke eBhambanana lapho uya khona. Uma ufika-ke ungakafiki eBhambanana khona isitobhi laphaya kuthiwa isemathayini.
ufike wehle lapho-ke. Uma wehla lapho khona ngeke ufike kodwa ngey'nyawo uma ungajwayelanga ukuhamba ngey'nyawo ekhaya kwa-Dr. Sibhikile uma usuka esitobhini. Usuke imoto yakhona kwa-Dr. Sibhikile kuhlangabeze, okanye uma uhamba ngemoto yakho futhi ufuke ungene khona lapha emathayini uyofika khona ka-Dr. Sibhikile. Zinjalo-ke iy'ndaba aziningi kakhulu. Ngicela ningibambe evidweni elandelayo. Bye bye, siyabonga.